Ababukeli badlulise amazwi enduduzo emndenini ngokuguqa kababa uMlangeni. Ake sithi dudu emndenini kababa uMlangeni alale ngokuphumula umkhulu. Aphumule ngoxolo utata uMlangeni. Awiqala madoda. Utata weRivonia Trial madoda. Utata berhubuluza no Raymond Mhlaba, otata uMandela. Otata uWilton Mkwayi, otata uSisulu. Bebonke kula Robben Island. Sithanda ukudlulisa amazwi enduduzo kubaba uMlangeni nomndeni wakhe ududuzeke. Awusavuka nendaba ezimbi shem namhlanje. Siyiningizimu Afrika silahlekele kakhulu iqala lomzabalazo eliwulwele umhlaba. Noma engahamba yena kodwa umsebenzi wakhe uzosala eSouth Africa usele. Makaphumule ngokuthula baba uMlangeni. Ulwile nakuba besemdala ke nokho kodwa hayi. Ulwile ukulwa okuhle kade asabalaza kodwa ke sithi akalale ngoxolo. Ngimkhumbula mina nobaba uMlangeni ngamazwi akhe nje okugcina kwi-birthday yakhe ngemuzwa ethi bona babelele zombusazwe belele ukuthi kukhululeke wonke umuntu kodwa laba bakhona namhlanje balwela nje ukuzinothisa bona bodwa.